Hlangalezwe sizocela uRoyal Chaplain njengokosiko kwalapha eNdlunkulu ukuthi aqale ngomkhuleko ngaphambi kokuthi intombi zibeke Sizokhuleka kumvelenqango okuhle ukuthi amakhosi ayazi umvelenqango khona izinto zivele ngaye nezinto yimiswe uye ubukhosi bumiswa uye
hawa kitenda kusakala kati bona basalayo kuleba njengosona baphezulu insizane ezikulu kebona mame kodwa ukubheka kakhulu kade bevalele ungalone baphela angangeza woyise losemkhulu ikutana sebabezula bephelele ngimini yakhe yazibafaka kodwa bazana umkhota idovene baka babamntaka balungu yebabona ngoma
get a present, the trees, and the gift caravan. What trays? It's like this. But 7 of them. Mama ngabulala sizila uqothi ngokodwa lesisekelo ufana nendoda emnyama yabithondini usilona kuzindimba balona kuzinye bakuya kumfanela umlomo ngawodwa ukukhulume bebona umlomo ngamnengi iyavunana lapha phakathi kwezwe uvunana amaduna akithi kwaZulu inkosi yensizwa umaphikelela phikelela amadoda kwaZulu phethe gundi ixoxo ayibeke emseleni uzomkhanda bakithi emkhontweni okhanda bezindlu nabezindlwana bathi abezindlu bayikhekha imilomo umgelula amaguma kawusala impahla ebendlini zabo izonezi yasala ezimajabula sikaZulu imkhuba yayifika namthwalo ithi hlanga lwamakhosi khula ngonyama wahluphe kumamonga wosuthu yahluphe bona kaBishop Khanya Hlamalezo bese sicela ukuba siqalise umcimbi wesilo umcimbi wendlunkulu yakithi umcimbi wesizwe umkhosi wentombi ngokuba sicele ukuba sihube ihubo lesizwe ngesikhathi kwethula siyaphakama sonke uma siliqeda ihubo lesizwe asibangi umsindo asishayi izandla asikho enkundleni yesemidlalo sisemcimbini wesizwe udadewethu uzosihola ihubo lesizwe ngiyocela siphakame shall we all rise for the singing of the national anthem. Thank you. Oh
ubaba uMbatha ubaba uMbatha uzosenzela umthandazo umkhuleko. Abantwana basendlunkulu bonke, amakhosi asendlunkulu, ongqongqoshe bakazwelonke, undunankulu wesifundazwe saKwaZulu Natali, undunankulu kaZulu, izo zonke icukuthwane ezikhona, mphathi wohlelo ngenxa yesikhathi, njengesifunda salapha eZululand bayede hlanga lomhlabathi semukela icukuthwane ukuba zinethezeke kulesi sifunda. Sifisa ukuba wonke umuntu ofikela aphume efumbethe okuthize ukuthi la eZululand indawo yamagugu, indawo yamasiko, yila sizigqaja khona ngokuthina, yila esazi khona ukuthi igodlo zila kulesi sifunda. Ngakho ke egameni lomkhandlu wesifunda saseZululand sizothi nimukelekile, nethezekani, nothe ingonyama uhlanga lomhlabathi. Ngiyathokoza. Hlanga lomhlabathi indlunkulu yakithi kwaZulu. Ngifisa ukusho ukuthi phakathi kwethu sinohlonishwa undunankulu kahulumeni wesifundazwe saKwaZulu Natal, undunankulu ubaba u18 Ntuli Mphemba. Phakathi kwethu kukhona ungqongqoshe wahulumeni basekhaya nezindaba zohulumeni bomdabu eNingizimu Afrika, ubaba uVF Hlabisa Bulawayo. Phakathi kwethu kukhona owayengundunankulu wesifundazwe saKwaZulu Natal osePhalamende likazwelonke, ubaba uDokotela uZweli Mkhize Bhutomdala. Phakathi kwethu kukhona undunankulu weSilo noZulu ophinde abe uMEC wakwaCopter, ubaba uReverend Thulasizwe Buthelezi. Phakathi kwethu kukhona ungqongqoshe wezempilo sport kwaZulu Natal, umhlonishwa uS Duma. Phakathi kwethu kukhona ungqongqoshe wezolimo kwaZulu Natal, umhlonishwa uTP kaMadloba Mthethwa. Phakathi kwethu kukhona ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho, ezemvelo kanye nezokuvakasha, umfundisi uMusa Zondi. Phakathi kwethu kukhona ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi, uDSD, ungqongqoshe uMbali Shinga. Phakathi kwethu kukhona usekela ngqongqoshe wezempilo sport eNingizimu Afrika, uDeputy Minister uHlengwa Umkhuleko Hlengwa. Phakathi kwethu kukhona ungqongqoshe wahulumeni wezasekhaya kwisifundazwe saseGauteng, umhlonishwa uJ Mamabolo. Phakathi kwethu kukhona ama-ambassadors. We have Ambassador Staffsen of the World Peace. We have Ambassador Prof Chidi of the International County. We have got His Excellency Ambassador Vivian Anyau, International Program Director. We have His Excellency Johnson Abione, Chief Consulate Officer. We have the Ambassador Professor Thabo Mpiane, National Spokesperson. We have Excellency Ambassador Prince Lifte, Eminent Peace Ambassador. We have His Excellency Ambassador Dr. Harry Musa, Eminent Peace Ambassador. Phakathi kwethu kukhona indlunkulu yabaPedi ephethe umbuso wesizwe sabaPedi. Phakathi kwethu kukhona amalungu esishamthetho kwaZulu Natal, kukhona amalungu ePhalamende likazwelonke, kukhona zonke izicukuthwane zesilo esingeke sisakwazi ukuthi siqhubeke siyibale ngamunye ngamunye. At this point in time, I would like to ngiyabingelela kubaphathi bohlelo
ikhuleke kwisilo samabandla hlanga lwezwe nguni omnyama yakhuleka kwizindlovukazi zesilo okungomama besilo esesihlalweni abakhona phakathi kwethu. Bingelele kuNdlunkulu wesilo umyeni, uNdunankulu kaZulu noNdunankulu wesilo, umhlonishwa umfundisi uTD Buthelezi. Bingelele uNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu Natali, umnumzana u-18 Ntuli. Amazinyane esilo onke akhona phakathi kwethu, abantwana baseNdlunkulu, amaduna esilo, amakhosi ethu akhona phakathi kwethu. Bingelele ngokukhethekileyo kusihlalo wendlu yobuholi bethu bomdabu okungamakhosi okhona phakathi kwethu, inkosi uShina. Umhlonishwa usekela ngqongqoshe uhlengwa, umhlonishwa usihlalo wekomiti likaCOGTA kuzwelonke uDokotela uMkhize, abahlonishwa bonke ongqongqoshe oMEC, amalunga eParliamente akhona. I also want to acknowledge all their excellencies, the ambassadors present. Umeya wesifunda uMashobane, omeya bongo sekela meya uSomlomo. Bingelele ngokukhethekileyo izimbali zesizwe okuyizo esihlangene ngazo njengoba sizobungaza isilo esikhona phakathi kwethu. Kuyintokozo silo esikhulu ukuba sizoba ingxenye yosuku olukhulu kangaka lapho wena ongangezwe uqhubela phambili umsebenzi oyigugu lesizwe, ulandela ezinyathelweni zesilo uBhejane phuma esiqiwini. Thina silo esingabantu bakho siyazigqaja ngawe nangalomkhosi owufukamele njengenhloko yesizwe samaZulu. Ngiyafisa silo ngingakawenza umlayezo wokweseka kuthi njengogogo walapha ekhaya silo nonina wesilo uMpande, ngishayele ihlombe omama besilo, izindlovukazi ezifike ngobuningi bazo ukuzokwesekela wena silo. Ngiphinde futhi ngishayele ihlombe onke amazinyane esilo nazo zonke izindlu ezifike ngobuningi bazo ukuzokweseka wena mnguni omnyama kulolu suku lwanamhlanje. Umnyango kaCOGTA ezingeni likazwelonke
Siyakholelwa Silo esikhulu ukuthi amagugu ethu ayifa lethu njengesizwe nokumele agcinwe evikelekile futhi esekelekile. Wentombi buyani niyaphi? Niyaphi wentombi? Besicela amabutho asilekelele. Ziyabusuka ziyahamba intombi ngapha kodwa kuyakhulunywa. Egedeni ningabavuleli. Sekuzwakele wena weSilo, sicela ukuba induna zilekelele njengoba weSilo ecela ukuba imbali zesizwe zingahambi phela ngoba kuhlangene ngazo. Siyathokoza kuwe Silo ukuba ngenyanga yamagugu uhlanganise isizwe nezimbali zesizwe ukuzokhuthaza ukuba zizilonde futhi zivikele ubuntombi bazo njengefa lesizwe. Umkhosi womhlanga Silo siweseka ngokupheleleyo ngoba ulekelela ukuqoqa izimilo zezinsika zesizwe, amagugu ethu, intsha yethu ukuba ivikeleke ingatsheshi ingene kwezocansi kwesinye isikhathi olungavikelekile olulandelwa izifo nokuthola abantwana besebancane. Silo esikhulu isizwe esingenali isiko, asinawo ama-values futhi asinayo into esiziqhenya ngayo. Leli siko olisukumele Silo lokuqhakambisa izimbali zesizwe liyigugu lethu esiziqhenya ngalo nesisiqhakambisa ngalo njengefa lesizwe sethu. Sithi-ke Silo esikhulu kuwe siyakuhalalisela Ndlulamithi kaZulu ngokuba uhambe ezinyathelweni zesilo osilandelayo. Ngaphezu kokuba-ke Silo sizoba ingxenye yalomcimbi njengohulumeni omkhulu, sizolalela ngendlebe kuwe Silo ukuthi ulindele ini kithi njengohulumeni kazwelonke. Sithi-ke unwele olude Silo esikhulu ukhule uzukhokhobe Silo. Wesifundazwe saKwaZulu Natal umhlonishwa 18 Ntuli okuye ohola uhulumeni weSilo, socela ukunika undunankulu ithuba lokuba akhulume nesizwe. Ngiyathokoza baphathi bohlelo, umntwana uSimphiwe nomhlonishwa uNgqongqoshe uKhawula. Ngiyakhuleka Silo esikhulu, ngithokoze kundunankulu kaZulu umfundisi uButhelezi, idlunkulu ekhona phakathi kwethu, omnkankosi, amakhosi asendlunkulu eholwa inkosi uShinga, amalunga ezishayamthetho avela kulo lonke izwe ngenxa yesikhathi, ikakhulukazi uMinister wakwaKhokta uMhlonishwa Hlabisa, abaholi bezenkolo
osozimboni namabhizinisi abahlonishwa imeya no deputy mayor osomlomo namakhansela zonke ivakashi zethu ezikhona ezisemqoka eziqhamuka ngaphakathi nangaphandle kwalapha eNingizimu Afrika noma kwaZulu Natal ikakhulukazi ngibingelela ngokukhethekile intombi okuyizona esihlangene ngazo namhlanje nabe indaba namaphoyisa silo somhlaba namuhla kulona usuku lwezinkulumo njengoba uhlala useluleka namuhla indaba ingezintombi zomhlanga omafungwase bakho ngonyama nami ngokuhlonipha omdala ngeke ngande kakhulu kepha ngizobeka nje amabili amathathu wena omnyama uhlale kuwuphawu lokuzigqaja njalo ukuba ingxenye yemikhosi kaZulu lemikhosi ingufakazi bokuthi thina sizalwa ngobani kusuka kuyivunulo amahubo nendlela yokugiya konke kuyindulo negugu lethu ngakolunye uhlangothi silo ubufakazi obuqandula ikhanda ekuthini singobani nguwe uqobo lwakho silo ngokwezimfundiso zabazali ngiyathokoza bayede Siyathokoza Sompisi. Simola ke mogata go la ka isisi sa motebele ke mogata ngwana na mopo ke ba psukulusha matsoka le mabuki theledi ya marota ba theledi ka borotso sinyana ke masinyele ja matua ke masinyana ba ya batho ba tsukutwa na mpatana lina ba rile tshabang tshabe mantsoko ya eta ke le ntjana hloka suru le mane ke mpini ke maloma sere ke tota ngwana mohube ke se bola isa matuba nje ka manaka di alla tele ya khala tola mshito makwa ba shila ga tisha buri phale o re ga esho re tuturupeka la phurungela o tuturupeka go tshaba marumo o re lokana ba khatla ke nokana manye o re ke nna ke morete la noka ke reteletse mabura ga jubere ke sa tlo retela la ba mapanta o ke monoka ka mkhaditsela ka boraka ke ngagala ba siya matong ke batsoa ka ditshongjiane o ke nna tulare maketla ke matsoa ka ditshongjiane re go tsoga tsatsapela ke sturisha mangane ba re go tsoga shoke mapurupurung ke se pitla mangana mama tome le khalela mo lebatse ba re o pitlile mpatsa mogolonkwana a ba go belanya le tsa mapulana a tswetla o re ke le mekwane ke tso boa ra ntshwa 10 shiba toka di tlogela di ya go tlogela e se re go bona dikwatala re tama kgoshi ngwana kgoshi a sa ile bokgala ka bopelo tla boa di a phasha ba uba se batla go mo mangorela ja le theogetše ga ke tamišeng ka mošate a re le tlo ba la sepela la ba la re ga Zulu re fitlhile ke tsene ka mošate ke re Sebatakgomo ke re ngwana mankala banna ke tamiša king ya mazulu khothe haluka
The Queen is sending her greetings to the King. She's very happy to be here. She's sending her greetings and she says she's happy to be here. The Queen is greeting, or rather sending her greetings to Undlunkulu. The Queen is also greeting Abantwana, the children of Undlunkulu. Kita kasi mushong ke leboge ke bona di MECs tse dintšhifa ke ya ba leboga. She's also greeting people in government. She says she's seeing a lot of MECs here and she thanks them a lot. Ke leboga le the kids Jenny Chwagwa bo Uganda Khoshi a riela mutlotla wa gore re tle re tsebane nabo. The Queen is also greeting the King from Uganda that has come to celebrate with us today. Ha isibe Uganda fela wa o ka moka eleng bagolo ba tswa go dinageng tse di fapanego re a leboga ge ba kwele lentšu la the King of the nation of Zulus. She's sending her greetings to other royal families from the continent, not only from Uganda. Ke leboga AmaZulu as a whole. She thanks the Zulus as a whole. Ha ke se tebale ke na le bapedi e le go bahlaku ba ra phogola moato. The Queen says she's not alone. She's here with the Pedi Nation. Ke se lebale ngwana Sebata Kgomo e le go Prince Sekuku Prince Tlhabirwa wa Tlhabirwa Thulare. The Queen says she's here as well with the Prince of the Pedi Nation, or rather Pedi Kingdom, Prince Tlhabirwa Tlhabirwa. Re leboga our King AmaZulu ge o tlo re laetša botse le tlholego ya baswa bao ba tsankago ba kgathiwa e le go dikgarebe ga. The Queen says she's happy that the King invited her here to see the beauty in young women, young maidens who are pure, who have not been touched by anybody. Re tlo ithuta re tlele setlhabokanyana sa bana ba rena gore ba tle ba ithute go lena bana ba maZulu. The Queen says as the Bapedi Nation, we are learning from the Zulu Nation and how young girls carry themselves. Go tla mo ga se go tla go tlo bapala re tlile thutong le go tlo
tsošološa segwera goba setswalle sa lapa le sa lapa la Bapedi. When we came here, we did not come here to play. We came here to learn and to revive the relationship or the relations between the two families that existed before us. Bao e le nago le mahlo le bone, bao le nago le menagano le tla nagana. Ge our king ha sa sokola, re be re sokola mmogo. Dilo tša rena goba mathata a rena ba sepela go swana. Says, if you can remember back in the days when the king was suffering, other nations were suffering as well, and our problems were the same. Bapedi ba sale ba tloga le AmaZulu go tloga kua ga re gopola batswadi ba rena bo King Cetshwayo. The relationship between the Bapedi and the Zulus does not start now. It started during the reign of King Cetshwayo and King Sekhukhune. Go sa felele fao a šita le bona bo Thulare le bo Sekwati ba sepete le beng ba botsong. Also, King Thulare and King Sekwati of the Pedi nation were also allies to the late kings of the Zulu nation. O seke wa makala wa re a Bapedi ba ba nyaka mo. Rena re gata mohlala wa batswadi ba rena. So you must not be surprised when you are seeing the Pedis here today. We are following the footsteps of those who came before us. Le tsebe gore batswadi ba rena nna ke felekelela ge motho a sepela ka koloi ke gopola ge bona ba sepela ka maoto ba palegile manga gomme ba lwala rena. I get hurt when I see people driving cars whilst our people are suffering. Awa nka tla ka tšea nako ka moka ke be ke no tabiša ke a leboga. She says she is urging the Zulu nation to support the Zulu king, and she hates those who hate the king and she loves those who love the king. Thank you. ke ngwana kgoši ya ntwampe mmatalana mokgatla bora gore tekola lefu maroto ga tlaka le godimo gore ke a lesa e phata marupi wena wendlovu bayede singahlala phansi nabesilo kuthi isiphethe asitoliko isikhulumile Ndlovukazi bayede hlanga lomhlabathi ndonankulu kwaZulu Shenge intombi ayingabe isaphuma ayibuyi intombi nabangaphandle babuye sesifike kuvuthondaba lwethu nabesilo imbali zesizwe sifike kuvuthondaba lwethu lapho sizokhulekela khona uNdlunankulu kaZulu uShenge eze ngaphambili abe namagama awabekayo bese esiphakamisela ingonyama yethu intombi ahlale phansi engaphandle ingene ngaphakathi engaphandle intombi ingene ngaphakathi sizothe nabagcaluzayo omgcogcoma abehla benyuka abahlale phansi manje abahlale phansi manje nabehla benyuka sizothe nomsindo uthi kwehla bayede
the directors of the program, the Prince of Waspet and the MEC for Sport, Arts and Culture, His Majesty the King of the Zulu Nation, Their Majesties the Queens, the Queen of Waketo Mthandayo, the Queen of Wadla Mahlahla, the Queen of Walindu Zulu, the Queen of Ondini, and the Queen of His Majesty the King, Queen Mdolomba, and members of the royal family, Her Majesty the Queen of Bapedi, the Honorable Premier of KwaZulu-Natal, Mr. Thamsanqa Ntuli, and members of the executive, ministers, deputy ministers, and leaders in government, Your Excellencies, ambassadors and high commissioners, Amakhosi Asendlunkulu, the Mayor of Zululand and all their worships, the mayors present, the Royal Chaplain and members of the clergy, Amabutho of the Zulu Kingdom, our maidens who are the flowers of the nation, distinguished guests, ladies and gentlemen. As I rise to introduce our beloved King and monarch of the Zulu Nation, I feel the weight of history on my shoulders. On this occasion where we celebrate 40 years since the revival of the royal reed dance, Umkhosi Womhlanga, it is my duty not only to present the King before he speaks, but the weight of history compels me to sketch briefly the path that the Zulu nation has traveled to be the mightiest nation in Africa, as we witness today the King of Uganda and all other African nations here. His Royal Highness Prince Majaha and members of the Swazi royal family, King Shaka Kasenza Ngakhona had a dream of building a nation that would surpass all other nations in terms of military strength, economic power, and cultural supremacy. With a singular focus and unmatched tenacity, King Shaka translated his vision into action and united all the clans within the present-day KwaZulu-Natal into one unified Zulu empire with one king. My own forebear, Pungashe Gangwane, of whom I am a direct descendant, was Inkosi of the Buthelezi clan in the Babanango district when King Shaka subjugated the Buthelezis and many other clans in the Zulu nation and forged this mighty nation which we are today. Successive Zulu kings pursued peace in the face of extreme provocation by the British authorities. In December 1878, Sir Battle Freer issued an ultimatum to King Letshwayo Kampande to disband his army. King Letshwayo chose to stand with his people and defend the land. Our reigning king, King Misuzulu kaZwelithini, sits on the throne of these great kings. Today, as we celebrate 40 years of the Zulu culture and beauty, I present to you our king who is the defender of our land, just as his forefathers defended the land. Bayede Silesikhulu, Makhosi Asendlunkulu, Indlunkulu yesilo, ukuba khona benu ngobuningi benu kangaka zimbali zesizwe kulomkhosi kufakazela ngokusobala
ukuthi nizokhongozela isibusiso kangangezwe. Siyocela kuleli thuba silesikhulu nomthebe wethu ukuba aphakame aphefumule phambi kwabantu bakhe kulomkhosi omkhulu kangaka. Uyamemeza kaNdaba bathu inkosi yohlanga. Uyamemeza kaNdaba bathu inkosi yohlanga. Uyamemeza kaNdaba bathu inkosi yohlanga. Uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yohlanga. Wasibiza savuma mana nkosi yohlanga, mana nkosi yohlanga. Uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yohlanga. Wena wendlovu, wena wendlovu, bayede Dumoba lapha ngekho mtholo amahlamvana aphulumile ndulinde ongasokubantwana ogqelebani izima lemnyama engabene bezinkwe ngonyama beqhutshwa umsela nongalaza belifanike ihlangu nangasemkhondaba bethekeleni umnyama esabeka efanike ocela izulu kwankosi enkulu. wena wendlovu, wena wendlovu, bayede Nina besilo ngicela ukuba ngaphambi kokuba ngiqale inkulumo yami ngicela ukuthi ngibingelele imbali zesizwe. Sanibonani izintombi zami. Siyanithanda nibahle kakhulu, siyasiqhenya. Siyabonga. Nina besilo ngenxa yesikhathi nesimo sezulu ngizawuthi nje qaphu laphaya nalaphaya. Inkulumo yami ayisezukufana ubude bayo ngenxa yesimo sezulu esikhona. Nina besilo ngithokoze kakhulu, ngiphakamise okukhulu ukubonga kwindlunkulu kaZulu yonke. Ngithokoze kakhulu ukuphakamisa uNdlunkulu okwakhetha umthandayo. Ngiphakamise uNdlunkulu wakwaDlamahlahla. Ngiphakamise uNdlunkulu wakwaLinduzulu. Ngiphakamise ngokukhulu futhi ukuhlonipha uNdlunkulu walapha ekhaya eNyokeni. Ngiphakamise ngokukhulu futhi ukubonga uNdlunkulu kaMafu, uNdlunkulu waSondini. Ngibonge kakhulu nina besilo kubatwana abakhona abangodadewethu, abatwana bakwakhetha umthandayo, nabatwana bakwaKhangela Mankengane, nabatwana bakwaLinduzulu abangudadewethu.
Ngithokoze kakhulu abantwana abangabafowethu nathi esibambisane kanye nabo. Nina besilo ngiyathokoza ukuthi nikhona emsebenzini wesizwe. Ngiphakamise okukhulu ukubonga ukuthi abekhona uMC wethu waboKhokta uHonorable uMamabolo. Nina besilo ngiphakamise okukhulu ukubonga enkosini yase-Uganda, His Majesty King Papasande and his wife, the Queen. Nina besilo ngiphakamise okukhulu ukubonga ngingamshiyi uDlunkulu ukaMyeni umngami naye okhona. Ndlunkulu ngiyabonga. Ngibonge kakhulu uNdunankulu wesifunda saKwaZulu Natali ukuthi naye ukhona. Ngibonga kakhulu kwindlovukazi umhlobo wethu omkhulu, indlovukazi yabaPedi nayo ekhona phakathi kwethu. Ngibonge kakhulu mza wami uMntanenkosi uMajaha ukuba uzomela isilo saKwangwane lapha kwaZulu kulomsebenzi omhle kangaka. Usuyofike wena okunene, usibongele kakhulu kumswazi omnyama mawufika kwaNgwane. Siyabonga. Ngibonge kakhulu Ndunankulu kaZulu ukuba khona kwakho sibambisene kulomsebenzi omkhulu kangaka. Singalali ubusuku nemini sihlanganisa umsebenzi ukuthi ugcine uyimpumelelo. Ngibonge kakhulu kumeya uKhumalo, umeya waseZululand. Ngibonge kakhulu kumeya waseMzinyathi umfundisi uNgubane. Ngiyathokoza nabesilo uma ukuthi khona abasele ngingasho ngithi all protocol observed. Ngingakhohlwa uRoyal Chaplain wethu bobabili ngoba bekhona lapha ekhaya okuyibona esiyake sikhuleke kanye nabo lapha eDlunkulu okuyibona basibambele ezenkolo. Nina besilo ingene kulo ivuthondaba kusemqoka ukuba sikhumbule iminyaka engamashumi 4 siphinda emuva lapho sikhumbula khona ukuthi singobani ngamasiko ethu njengoZulu. Akukho njengesizwe thina esikuswele. Ulimi esilikhulumayo lungolwesiZulu ngolwethu. Imvunulo esiyivunulayo, amasiko ethu, sinenkosi yethu. Akukho esingenakho. Lokho izinto zama kusukela ngesikhathi selembe, mhla ilembe libumba lesi sizwe ukuba sibe munye. Kwakwa umqondo omhle nomusha ngaleso sikhathi ukuthi inkosi uShaka ikwazi ukuthi ibumbe izizwe zibe isizwe esisodwa esikhuluma nesikholelwa osikweni olulodwa. Nina besilo
nanamhlanje ngoba sisaphila sibaningi sikufisa ukuba kwenzeke lokho, ukuba sihlangane sibe munye. Siyazi ukuthi kwaZulu sehlukene ngeichemo einingi la khona sikwazi ukuthi kunamachunu la kwaZulu bangamaZulu, kunabathembu la bangamaZulu. Siyehlukana ngokwamasiko kodwa sonke singamaZulu. Siyafisa ukuthi ke ngalokhu okwakhiwa ilembe kungami, singabalahla belungu. Mabefuna ukuba amaZulu kulungile, abeze nawo sandi isizwe namandiya ngokunjalo. Nina besilo siyafisa ukubona iAfrika ibumbene, ngoba nibona nje lamakhosi azonivakashela kulomsebenzi wenu omhle kangaka. Inkosi yaseUganda, indlovukazi yabaPedi nezinye izizwe ngokunjalo bayamthanda uZulu, bafisa ukuthi bebe munye kanye nathi. Angisho ukuthi sibethuse ukuthi cha sizobagwinya, cha bazoba yilamaZulu angamavenda, kokuyenzeka lokho. Mina besilo angizile ukuzokwanda kakhulu, ngiyakhala kodwa sijabule nje namhlanje. Lesi sibhamu esiqhuma kangaka kulesi sifunda ithina esihamba phambili kulobu bugebengu. Ake siyikhuze izulu, singazoneli izwe lethu. Masona leli lizwe siyophinde siyephi ngoba siphelele, ngoba sila akukho la singabuye siye khona. Ngakho ke asehlise bafowethu kakhulu, sehlise. Mawukuthi uyabenza lobo bugebengu hlukana nabo, mawukuthi uyakwenza lokho kudlwengula hlukana, ngoba lezi zinto zombili sihamba phambili lapha eAfrika. Angisasho eSouth Africa, ngithi eAfrika ihlazo elingaka, siyisizwe esihlonishwa umhlaba wonke kangaka, siyicikelela thina phansi. Asisigcine isithunzi sethu Zulu omnyama, sibuye isithunzi sethu. Iy'ngane siyafisa ukuyibona zifunda ukuze kusasa ningomama bakusasa siyafisa ukunibona niphumelela ukuze isizwe siqhubeke. Nokuyibheka ke niyigade bantu bami, bodade wethu, niyigade. Amadoda awabaleki, nizelwe ekhona nizoze niwashike futhi, ningajahi. Kuthi ngenhlahla ke indoda ayigugi. Nina besilo ngithokoza kakhulu, nami benginikezwe nje isikhashana esincane ukuba ngikhulume, ngoba akusilona usuku lweyinkulumo, usuku lweni lolu ukuba nisine ukuthi ngoba sekubanda nje kanje nishukumise imizimba ukuze nikwazi ukuthi nifudumale. Ngithokoza kakhulu bomama naseyintombini ekade sihambe nazo saya eSwazini, bezu 15,000 ezakwaZulu. Ngiyabonga kakhulu, lokho kukhombe ubudlelwane obukhona phakathi
kwalamazwe naphakathi kwalobu bukhosi ngoba inhloso yethu njengoZulu sifisa ukuba zonke izizwe zibuye zihlangane kanye nathi ukuze sonke sibe namandla sakhe isizwe esisodwa esinamandla esiyokwazi ukuthi abantu bethu bephile kahle ngaphansi kwaso. Ngalamazwi ninabesilwe ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ukuthi nihambe nafika niphephile ukuthi noma abangasaphumelelanga ukuthi bebe khona kusasa sebeyohamba kahle bakwethu befike kahle emakhaya. Nisibongela kakhulu kubazali, siyathembisana ke bantu abami ukuthi wonke umuntu ngoba silapha zintombi ngithi hlala ngentombi. Ngiyathokoza, inkosi inibusise. Two girls going out to